Izinga lomdlalo webhola lezinyawo wabesifazane kuleli lizoqhubeka nokwenyuka njengoba iNingizimu Afrika isithumela isibalo esiphezulu sabadlali emazweni angaphandle. Lona ngumbono kamqeqeshi weBanyana uDesiree Ellis nogculiseke kakhulu ngesibalo sabadlali asebedlala eEurope. Banyana sinabadlali abaningi abadlala emazweni aphesheya. Bayishumi nane abakhokhelwayo abasayinde izinkontileka namaqembu asemazweni aphesheya. Kunabadlali abazinze eMelika, ePortugal, eItaly, eFrance naseSweden. Abasanda kusayindwa ngamaqembu aphesheya nguThembi Kgatlana odlalela iBenfica sePortugal. Manje uJermaine Seposinwe usayinde neReal Betis ngolesihlanu. Thembi's gone to Portugal to Benfica. Over the weekend she made a debut, came off after 63 minutes. I feel with Johnny doing well at AC Milan, scoring a couple of goals. So that's really exciting. Hopefully a few others can go abroad as well. Emva kokuhluleka ukungenela ama-Olympics eTokyo, Banyana izogxila ekungeneleni umqhudelwano Africa Cup of Nations ngasekupheleni konyaka. Kepha-ke kuzodingeka ukuba ivikele indebe iCOSAFA Cup ngomandulo. Kanti futhi Banyana ihlose ukungenela umqhudelwano wendebe omhlaba kwesibili iminyaka elandelana emuva kokungenela okokuqala eFrance nyakenye. Abanye babadlali bazabe bengasadlali ngesikhathi kuqala umqhudelwano wendebe yomhlaba weFIFA ngo-2023. Ngakho-ke kuzodingeka ukuba uEllis athole abanye abadlali abanethalenta. Inhloso eBanyana ukunqoba umqhudelwano Africa Cup of Nations wabesifazane okuqala ngqa.